Hi guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipo guys. It's another day and I'm bringing you another story guys. But before we go to the story YouTube lo ningakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, click on the notification bell so that uzothola ama-notification whenever ngiposta story esisha. Without wasting your time, cela siyeni kwi-story sethu sanamhlanje. Another day, another story guys. Story sethu ngiyaxolisa guys, I'm only gonna use uZandile unless there's another female kuzobe uZandile and that's someone else. So ugele sokhuluma ngaye namhlanje uZandile guys. So uZandile has been this girl obeyiphethe kahle yabo, ehamba umhlanga nje uZandile engahluphi nje, isibonelo esihle endaweni yabo. Okay, uZandile-ke eventually wahlangana noGuy. Behlangana naloGuy bethandana nje bobabili baseyingane base-right yabo. Hhayi kube mnandi njena bayayishizilele bobabili until babe right bobabili. The moment wahlezi emthembisa ukubana nje uma ngiba right Zandile ngizoshada nawe yabo. Futhi ehlezi esho ukuthi nje Zandile mina cause babreakhana-ke before beze beshade babreakhana nje earlier besanda kuthandana. And then umfana wenza i-promise ukuthi nje ngiyaqala ukuthandana nomuntu especially oyilentuzane okay wayeqala ukuthandana nomuntu yes. Futhi vele futhi kwaba umuntu owabhrekha uyena. So kwakumchaza kakhulu lokho ukuthi nje wamthola uZandile esayintombi. Wenza i-promise wathi nje Zandile ngizothandana nawe, benza i-promise bobabili ukuthi uma ngishona angeke uze uqome, angeke uze ulale nomunye umuntu. Nami uma ushona kuqala angeke ngize ngiqome futhi angeke ngiqonywe futhi angeke ngize ngilale nomunye umuntu. Hhayi okay cool. Hhayi umfana abe right-ke financially-ke enze izinto zibe right ngampela, ahamba ayolobola kaZandile yabo, enze yonke nje le jive eyenziwayo uma ngabe kuwukuthi usufuna umuntu ukuthi abe umfazi wakho. Kodwa nje kukho konke into ayi-appreciate kakhulu ukuthi uZandile ubhrekhe uyena. Hhayi noZandile nje enza i-promise ukuthi nje nami I promise angeke nje ngize ngithande omunye umuntu ngaphandle kwakho yabo. Hhayi nangempela bethandane-ke kube mnandi nje kube njeyaya beshade-ke. Uma beshada umfana wayesenemali, athi umfana nje ngizoplena i-week yonke i-honeymoon. Bayasebenza manje sebe-right nje financially. Hhayi nangempela they went for the whole week kwi-honeymoon. Kwi-honeymoon futhi yabo befikelwe nje isikhathi uZandile usefikile leso sikhathi nje umfana ambuke emehleni ethi Zandile ngifuna ungi-promise ukuthi ngampela uma ngishona akekho omunye umuntu oyophinde umfake empilweni yakho. UZandile avume naye yabo. Nami ngiyakuthembisa nami akekho umuntu engimfaka benzelane lezo y'thembiso ukuthi nje yimi wuwe ngoba umfana apparently unesikhwele so engeke ekwazi ukubona uZandile ngisho kuthiwa sewashona angeke akwazi ukubona uZandile sekuthiwa uthandana nenye indoda. Hhayi bewenza ama-promises abo kanti unfortunately bazothi bebuya nje kwi-honeymoon bevedane bengena engozini yemoto. Uma bengena engozini yemoto uphuthunyiswa esibhedlela evedane eshona umfana kaZandile. UZandile esale yena ephila yabo. Bephaphama hawu uma umuntu wakhe bemtshele ukuthi ushonile-ke kwenziwe yonke-ke le jive yomngcwabo nani yabo. Hhayi okay cool, kungcwatshwe-ke banomuzi wabo bahlala nje bodwa separate. UZandile usayingane mfethu bashesha nje ukupopa i-life. Hhayi behlale-ke uhlala yedwa-ke manje uZandile kulo muzi wakhe. Ngale ndlela yokuthi uyasaba nje ukuhlala yedwa waze wacela osisi bakhe ukuthi bemhlalise for kancane lezo y'khashana umyeni wakhe esanda kushona because wayesaba. Hhayi kuhamba isikhathi amzilela umyeni wakhe nje uZandile enze zonke izinto ngendlela e-right. Uyathandwa uZandile kubo kamfana. Hhayi kushaya isikhathi-ke uZandile nje ethola i-phone call kuthiwa uyabizwa kubo kamfana. Hhayi ahambe hlampe kwase kuphele hlampe 2 years wonke umkhwenyana wakhe washona. Hhayi bembiza kamfana bemtshene babemthanda uZandile, bemtshela bethi Zandile siyakuthanda la ekhaya, sikuthanda ngenhliziyo yethu yonke and kuyasilimaza ukuthi nje sasiyibona indlela enanithandana ngayo nomfowethu naye wavele washeshe wakushiya and indlela enanithandana ngayo ngathi kwakukhombisa ukuthi yabo nizosheshe nihlukane. So siyakukhulula ukuthi you can get someone else. Ungamthola omunye umuntu vele ngeke uze ulinde umuntu osewashona ngoba sonke siyazi ukuthi umuntu uma eshonile akabuyi. Ngisho abazali bethu bayashona beshiye but they don't ever come back yabo. Hhayi uZandile uthi ngingabi nje excited cause enhlizweni yami nje mina ngisayithandela umuntu wami. Nami nje akekho ngisho ngibona umfana nje ngiyibonela igundane elishile nje like I don't even see myself with someone else yabo. Hhayi uZandile-ke ahlale-ke hhayi athi nje hhayi mina anginandaba naleyo nto yabo. Naye phela usakhulunyiswa ukuthi vele akadluli usakwi-mourning stage yabo, even though sekwaphela u-2 years kodwa still usanalokho nje ukuthi ngingashiya umyeni wami and wayekade vele iy'ngane ey'phethe kahle. So akajahile lutho nje futhi akanakho nasengqondweni ukuthi nje kumele ukuthi athole omunye umuntu. Hhayi
Kube mnandi-ke kube nje hhayi uZandile aqhubekele ayisebenzele kahle umkhwenyana wakhe wayemshiyele ney'mali yabo nje a-renovate umuzi wakhe. Ufokhase nje ekulungiseni umuzi wabo ube nomkhwenyana wakhe nasekuhileni nje akanandaba nezinye izinto o-boyfriend nani nani. Uhamba ukhanselinge ngendlela e-right because umkhwenyana wakhe washona ngendlela yabo engajwayelekile. Hhayi futhi engagulanga wavele waba bungozi. Hhayi kuthi-ke uZandile this one time uvele kwinkampani entsha. Hhayi uma efika kule nkampani there's this guy uthi nje ngazi nje ngiqala ukumbona ngajamela shame. Uthi hhayi sizwane nalo guy, yabo sizwane to a point la engase ngizwa khona ukuthi hhayi senginama-feelings for this guy. Uthi hhayi nangempela kube mnandi kube njeyaya abe nama-feelings uZandile agaye. Hhayi uthi uZandile egcine nje sengishayela umfana. Hhayi uthi uma ngishayela umfana yabo nje ngikhumbule la mazwi asho ukuthi hhayi phela ngisayingane I can still move on nani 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 yabo. Uthi vele ngiyivule nje le room ukuthi hhayi ngingadeyitha manje. I think umkhwenyana wami ngimzilele ngimhloniphile for years. So sengingakhona ukuqala manje ngideyithe nomuntu. Uthi hhayi ngithi let me give this guy a chance. Uthi hhayi ngimnikeze umfana i-chance. Uthi uma ngimnikeza umfana i-chance hhayi sihlale sibonana kuma-date-ke umfana mese ethi cela ngimvakashele endlini yakhe ngimtshele ukuthi mina ngeke guy angikho ready. Yabo umuntu ebengithandana naye was my first guy and angikaze nje ngize nje ngihlale nomunye umuntu wesilisa ubusuku bonke angeke ngikwazi. Uthe guy hhayi ngiya-understand-a there's no need to rush, take your time whenever you're ready sizokwazi ukuthi sihlale ndawonye-ke silale mhlampe in one bed for that one night yabo. Hhayi uthi uZandile kancancane alokhu ethamba-ke hhayi agcine evumeka. Uthi hhayi uzomvakashela umfana. Uthi nje uma emvakashela umfana bengenzi lutho futhi beyilalele cause umfana wayefuna ukuthi uZandile azabe ready. Hhayi understandable. Hhayi kushaye isikhathi uZandile ayefile ukuthi no man I'm ready. Abize-ke u-boyfriend wakhe amtshela ukuthi cela ukuzo-host-a for i-dinner and then kube i-sleep over yabo. Hhayi nangempela am-host u-guy for dinner kube i-sleep over-ke. Hhayi mase beqala-ke bethi bayazama ukuy'bandakanya-ke uZandile nomfana wakhe. Hhayi beqale-ke beyazi-ke le zinto zakhona abazenzayo before bey'bandakanya. Hhayi umfana nje ebhedane ejuluke ebe manzi te athuke yezwa. Uthi uZandile ngimbuze kanti kwenzenjani? Uthi umfana aqukule iy'mpahla zakhe aphume abaleke ahambe. Hhayi bo uthi uZandile ngixakeke ukuthi hayi bo kwenzakalani manje nangu umfana evele ephume ebaleke engasho lutho yabo. Uthi uma ngithi ngiyambona umfana useyangi-avoid-a uyangibalekela wagcina nje engalalanga endlini yabo. Uyangi-avoid-a uyangibalekela. Uthi hhayi ngixoxela umngani wami ngithi mina yazi nginenkinga. Uthi bani bani bekade nje sengazi ukuthi ngisho nabo abangani bakhe base bebona ukuthi there's something going on yabo. Asho athi yazi usibanibani bese ngingazi ukuthi khona into ehlangana nabo but manje ngam-invite endlini yami and then akaze ephinde eze ebheke emuva. And asikaze size sikwazi nokuthi size siyiqale inkonzo sathi sesiyaqala nje wavedane umfana wabaleka. Hhayi bo exakeke-ke manje ugeli ukuthi hayi bo kanjani. Uthi naye uZandile athi hhayi nami angazi ukuthi kanjani. Hhayi athi ugeli hhayi angazi ngizoke ngikuseshele yabo cause umfana bayamazi u-colleague wabo. Hhayi uthi nangempela ugeli-ke avele ambuze umfana ukuthi hayi bo mfethu kwenzakalani cause nangithi khona into enihlanganisayo noZandile what happened? Athi nje umfana I don't wanna talk about it leya ngane yangi-traumatize kabi. Hhayi bo hhayi axakeke-ke abuye-ke umngani athi kanti wamenzani umfana nangithi wamu-traumatize were. Hhayi uthi uZandile ngithi eyi angazi lutho mina nje ngamphatha kahle umfana and then we started kissing sithi siyaqala senza inkonzo wavedane umfana wabaleka. Hhayi uZandile hhayi uZandile anga-understand-i ukuthi kwenzakalani yabo. Hhayi umfana nje yabo seku-awkward nje akasafuni lutho emhlanganisa noZandile. Yabo nje uZandile naye aze abone ukuthi hhayi ngeke even abangani bamfana abasalentuzi nje yabo abasamthandisisi nje uZandile yabo. Hhayi uZandile am-confront-a umfana ambuza kanti kwenzakalani? Athi nje umfana no uyazi wena ukuthi kwenzakalani asikho isidingo sokulokhu uyichazela into oyaziyo. Hhayi uZandile abona ukuthi hhayi ngeke seku-awkward kakhulu la emsebenzini ashiye emsebenzini afune umsebenzi omusha. Hhayi awuthole futhi umsebenzi omusha kube right ay'tshele nje ukuthi ngeke esaqoma emsebenzini cause lento le cause i-inconvenient yabo. Hhayi uthi-ke aphinde amithe futhi a-meet-up-e futhi with the other guy. Uthi hhayi naye useyazama phela manje use-willing manje use-ready yabo uyazama nje naye ukuyi-avail-a hlampe ay'khiphe yedwa efuna ukubona abantu yabo.
Hhayi, uthi nangempela-ke she met up with this other potential guy naye futhi. Uthi hhayi bephushe. Uthi lona-ke ngisheshise nje kuyena ngikhombise ukuthi ngi-ready ngenzela khona ukuthi ngizame uku-understand ukuthi kwenzakalani ngaloya guy. Uthi hhayi naye futhi ngingamu-invite endlini yami. Uthi lo ngingamu-invite endlini yami ebe uyena ongi-invite endlini yakhe. Uthi hhayi okay cool ngihambe ngiye endlini yakhe. Uthi naye futhi kwenzeke mase kuzomele kwenziwe uthi umfana vele athuke athi yena angeke asalala la endlini. Hhayi bo, uthi ngithi kanjani endlini yakho? Uthi esethi ngeke ngikwazi ukulala la endlini, ngiyahamba futhi asihambeni. Uthi hhayi athi ngizokudropha endlini yakho yabo, hhayi uthi ahambe umfana ayongidropha. Uthi hhayi ingiwarishe-ke manje lento ukuthi hayibo kanti kwenzakalani? Wonke umuntu engisondelana naye uyalokhuza uyabaleka yabo. Uthi ngimbuze-ke lo mfana ngivele ngimu-confront-e first, ngicela ungitshene because you are not the first person. Omunye ugayi ebengithi ngizama ukuyithola naye wenza the exact same thing. Athi umfana hhayi ngeke, I think udinga ukubona umuntu wesiZulu. Hhayi bo, athi uZandile hayibo ngidinga ukubona umuntu wesiZulu. Yes, khona into e-off nje, khona into engekho right. Ukuthi ngeke ngikwazi ukuyichaza cause angani noma ngivumelekile nalo kukhuluma ngayo. Eyi uthi uZandile ngibe confused ukuthi uyahlanya yini lo uthini? Lo mfana uthi nje mina into engakutshela ukuthi you need to see someone obonayo. Hhayi uthi uZandile-ke ngixoxela umngani wami futhi, athi umngani wami nje ngeke girl hamba because lento le i-serious angeke abafana abawu-two bebe nenkinga efanayo. Uthi hhayi ngithi mngani ngiphelezela, samuphelezela umngani sihambe siye kumuntu. Ngimncenge ngithi ngani, uthe umngani ethi hhayi ngena wedwa, uthi ngimncenge ngithi mngani ngena nawe. Uthi little did I know ukuthi kanti kuzophuma amafayili. Uthi hhayi uma ngifika-ke ufike ngampela umuntu wesiZulu asho-ke athi wena geli uhamba nomuntu wakho, nenze isithembiso sokuthi wena awusoze waba nomunye umuntu. Manje-ke kumele uhlale esithembisweni sakho ngoba umuntu wakho unesikhwele, akafuni lutho ngawe, akafuni ukuthi uphinde utholane nomunye umuntu. Hhayi uthi ugeli ngithi nje ngiyacela nyanga ngicela ungisusele lo muntu. Uthi hhayi ithi inyanga okay, uthi ngakhokha iy'mali ey'shisiwe ngizama ukususa lo muntu lo ukuthi asuke kimi because phela angeke ngisakwazi ukulokhu ngihamba nesipoki manje. Hhayi uthi nangempela uthi kanti angazi ukuthi ngiyoyilandela inkinga. Uthi that day ngaqala ngambona umyeni wami. So wayefika engene mase njalo nje mase ngivele efike engene alale nami. Uthi ngivuke ekuseni, uthi kuqala ukwenza ngangitshela ukuthi iphupho yabo. Uthi ngivuke ekuseni ngiqale ukuthi hayibo kanjani kwenzakalani yabo. Uthi hhayi ngimbone afike nje and then we would have a good time sobabili and then ahambe. Uthi yabo lento le kodwa ngathi iphupho but iyenzeka nje like kodwa futhi it feels real. Kodwa futhi ngathi iphupho. Uthi nje ingidide lento ukuthi hayibo kanjani yabo, especially ngoba phela wahamba waya kulo muntu wayozama ukuthi yabo yivale le nto. Hhayi ugeli-ke athole-ke ukuthi abese ayambuza-ke lo mfana wokugcina ukuthi hayibo mfethu kungenzeka yini ngampela ukuthi wakwenza kanje sengiyile muntu obonayo wangitshena ukuthi wavuma umfana ethi hhe wayevedane efuna ukungishaya engitshela ukuthi angisuke ngumuntu wakhe. Hhayi bo, hhayi ahambe-ke uZandile manje hhayi kubuka mfana afika asho ukuthi hayibo guys nginenkinga. Selokhu nje kwathi nhlo ngoba naningikhululile sengizame nabantu abawu-two kodwa nje bayabaleka bethi umfana uyabalwisa akafuni lutho eduze kwakhe. And then ngazama ukuhamba-ke ngiyozwa ukuthi kwenzakalani. Manje-ke inyanga yathi izongisusa kodwa manje ever since ngaya kuleya nyanga umfana uyafika njalo ntambama ezongiphazamisa, ezolala nami. Hhayi uthi ugeli-ke abantu bakubo-ke bemthethiseka yabo lento yokuthi kuthethwe kuthiwe nje akayeke lento ayenzayo, kuthethwe egcekeni yabo. Kushiwo nje kuthiwa asuke enganeni yabantu yabo, mhlampe besho nokuthi mhlampe akagezwanga kahle akasukanga kuye, bebale nje iy'nto ey'ningi. Hhayi uthi benze izinto ababecabanga ukuthi mhlampe zi-wrong ngaleso sikhathi. Hhayi uthi ugeli nje kube inhlanga zimuka namoya umfana nje abe la. Hhayi uthi kuhamba isikhathi-ke uthi bethi kubo hlampe uma ungangena ubhuti wakhe mhlampe ngingasuka kuwe sesiyahlambezela yabo. Uthi ugeli ayi ngiqale nginqabe ukuthi hhayi ngeke it doesn't feel right. Angikwazi ukuthi kade ngithandana nalo ngimthathe sokabhuti wami manje yabo. Uthi hhayi kodwa ekugcineni-ke eventually naye evuma phela sevunyiswe nawu sawodwa ukuthi naye angeke lokhu elala futhi nesipoki yabo. Hhayi uthi nangempela-ke evuma-ke uthi hhayi ubhuti-ke kwenziwe izinto ey'-right nje before beze belalane. Ashadiswe naye ngokusemthethweni atshelwe nalona ukuthi phuma-ke manje kulona usuthandana nalona, usethandana nalo yabo yonke into right.
Uthi hhayi nobhuti sisi sithi nje hhayi, naye futhi wathi nje ngeke uyaphuma yena uyibuyelela kubo u-right akafuni lutho emhlanganisa nami. Yabo nje kwashuba. Hhayi nobhuti afike achaze futhi naye lapha kubasho ukuthi hhayi ngeke, I cannot be with uZandile. UZandile wathembisa umuntu wakhe, umuntu wakhe uyasho ukuthi wamthembisa ukuthi akasoze yena wayibandakanya nomunye umuntu ngaphandle kwakhe. Hhayi ishubeke indaba kaZandile. Hhayi kuthi nje ngelinye ilanga afike futhi umuntu wakhe kuZandile as usual. Mefika-ke mese yamtshela uZandile sengifuna sibe nengane. Uthi uZandile hayi bo nginga-understand cause vele le mefika le nto ibasaphupho yabo, like kuba ngazuthi into engingakwazi ukuyi-control-a yabo, njengephupho uma ungakwazi ukuyi-control-a but ubone ukuthi le nto i-wrong but I cannot control it yabo. Uthi hhayi afike mefika le day avele athi uZandile mina sengifuna ingane. Uthi ngithi ngivume ephupheni ngakuleyo moment uthi ngivume angifuni ukuthi iphupho cause wayefika. Uthi ngivume kuleyo moment ukuthi mina hhayi okay yabo. Uthi hhayi enze futhi izinto zakhe as usual ahambe. Uthi hhayi qhubeke nje sekuyimpilo yami nje sengiyazi ukuthi mina nomuntu wami uyafika ebusuku siye senze izinto zakhona and ekuseni kuyabonakala ukuthi khona into ekade ngiyenza ngempela. Even emsebenzini sengihlale ngikhathele, kodwa nje into embi ukuthi sengiqala ukuba nesidina kubantu yabo. Hhayi uthi ngale ntuzeko uZandile uthi hhayi ngenkathi kade esho njalo vele ngimisa ama-periods kuleyo nyanga le. Uthi hhayi bo ngithola ukuthi I've never ever ever missed ama-periods. Hhayi uthi kodwa nginganaki yabo. Uthi hhayi kube khona into ethi nakhu sengimitha inyanga yesibili futhi uthi ngithi hhayi ngeke uthi ngenze i-test. Cause uyakhumbula lento eyashiwo lo mfana ukuthi ufuna bebe nengane. Uthi uZandile uma ngithi nje ngishaya i-pregnancy test le yasekhaya ibidane nje ithi nje 2 minqazi. Uthi uZandile ngingakholwa ngithi there is no way. Uthi hhayi ngale ntuze uthi ngihambe ngiye kadokotela, udokotela awu-check-e umchamo athi nje sisi ubambile congratulations. Uthi hhayi bo, hhayi wayangifonela le ntuzaneni cause kwakusewu-2 months yabo. Angazi noma akungabonakali kwi-scan noma kanjani but uthi nje udokotela wa-check-a umchamo. Uthi hhayi afone, uthi mefona efonele kubo kamfana a-request-e i-meeting ephuthumayo. Uthi hhayi mefika afike asho-ke ukuthi hhayi bo guys sengibe nenkinga lana nakhu sekuthiwa ngikhulelwe ingane. And mina akekho omunye umuntu engilala naye ngoba nazi ukuthi hhayi uthi abanye behlukane phakathi umndeni kuthiwe nje isigebengu lesi sinamanga. Kushuthi khona umuntu esesilala naye, akekho umuntu ongamithisa umuntu osewashona. Uthi nje kuhlube yabo umndeni uhlukane phakathi abanye bemu-understand-e abanye bethi nje abayizwa le nto. Uthi hhayi kushaya isikhathi-ke sokuthi hhayi kwi-scan. Uthi baya kwi-scan yabo kuvela nje as if ingane yangempela. Uthi hhayi kuphinde futhi kuhlukane imibono kuthiwe nje no there is no way akukwazi ukuthi ungamithiswa indoda esiyashona. Hhayi nomakhelwane kuseyindaba nje ezekwayo uZandile ukuthi hhayi ngeke khona okushaya amandla mhlampe khona abantu abafakayo ebusuku. Azathi uZandile yathi ngingafihla kanjani ngibe nganikezwa igunya lokuthi sengi-right ukuthi sengingaqoma cause umyeni wami sewashona. Hhayi uZandile uthi hhayi zihambe iy'nyanga siyakhula isisu ngampela nje njengesomuntu okhulelwe futhi sikhulu. Hhayi uthi uZandile-ke hhayi nginama-cravings njengomuntu nje okhulelwe kodwa nami ngithukile ukuthi hayi bo yini le engiyitholelayo bo. Hhayi uthi uZandile kushaya isikhathi u-9 months udlule. Uthi hhayi ngiqale lapho ngithuke ukuthi hayi bo nawu udlule u-9 months. Uthi hhayi kushaye u-12 months lutho uZandile ukuzala. Hhayi uthi aze aye kudokotela-ke manje achazelwe udokotela cause babekade belokhu bethule bene-hope yokuthi hlampe uzozala uZandile. Atshena udokotela seyi le nto le kahle kahle i-bigger than us and hlampe nawe dokotela i-bigger than you because into esingayi-understand-i kwayithina ukuthi kwenzeka kanjani because uZandile akalali namuntu, ulala nomuntu owashona. So ukuthi nje ukhulelwe asazi ukuthi kwenzakale kanjani kuphi. Hhayi kushube ngampela-ke manje hhayi udokotela athi nje uZandile akalentuze akahlinzwe-ke hlampe kubonakale ukuthi kuzokwenzakalani. Hhayi kuthiwa uZandile mehlinzwa akahlinzwa uZandile kuthiwa kudane kuphume uqamu qhasha ophaleni uhujwe uqamu ungatholakali uqamu uhujwe cause kuthiwa uma ubanjwa lo qamu mhlampe izophuma ingane. Kodwa futhi kunokuthi ingane iqhamungaphi uhujwe uqamu ubaleke. Hhayi ifemeli ishayana amakhanda ukuthi hhayi asikaze into enje asikaze siyibone. Hhayi alentuzeke uZandiwe-ke aphindiswe ehanjiswe enyangeni kuthiwa akangasayiswa kule nyanga ayeyiswe kuyo akayiswe kwenye.
bamyise-ke kule nyangeni. Uma ifika ithi nje inyanga waya kumuntu o-wrong kwasekuqaleni uZandile. Bethi umuntu lo uZandile, yes, umuntu wakhe wayehleli kuye, wayehleli ngenxa yokuthi benza iy'thembiso vele, yes, lokho kwaku-correct. Kodwa le mithi amnika yona inyanga kwakungayena umuntu wakhe uZandile lo abeselala naye. UZandile ubeselala ney'lwane zale nyanga le. Hhayi, awuthi uZandile inkuthi angiqhumi. Ethi yabo njengoba kade umithe isilwane ingoba ubulala nesilwane. Ngisho ngathiwa umuntu wakho uyafika ezovakashela ebusuku kodwa awukwazi ukuthi usungaze umithe isisu sikhule. Yabo, njengomuntu ngempela okhulile, wena sonke lesikhathi ulokhu uthi umyeni wakho nje ubulala ney'lwane. UZandile, hhayi, uthi-ke uZandile ahambe-ke afune ukubuyela, befuna ukubuyela ifemini yakubo kamfana ifuna ukubuyela iyothola ukuthi kwenzakalani kanti. Inyanga gone, ayisatholakali inyanga. Hhayi, uthi uZandile-ke waze wazama-ke wahilwa ilo baba-ke. Kwawukuthi nje uyaphila kodwa nje isisu sakhe siyakhukhumala siphinde sehle, siyakhukhumala siphinde sehle. Umyeni wakhe-ke akaphindanga wabuya emva kokuthi leya nyanga ivale nje lesiya silwane, asiphindanga sabuya. Kwaloyo xama awukaze uze uphinde utholakale till today. Uthi nje koda-ke nje ngasala nje ngingekho right. Akaphindanga nje waba uZandile lo wayaZandile wayevele uyena. Yabo nje unokuba depressed nje because yonke le nto yenzeke too fast and she was too young for yonke le nto le eyenzeka kuyena. So ifamily yakafana-ke is trying by all means ukuba supportive phela. Kodwa nje uthi nje life is never gonna be the same because nje ngisho nasebusuku uyathuka abe nama-nightmares yabo. Because usacabanga namanje ukuthi it's been years ngilale nesilwane mina iminyaka thinking ukuthi umyeni wami. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje, guys. Danko, don't forget to subscribe, like, share, click the notification button. Thank you so much, guys. Ngiyabonga for watching.